Yes. Bengingacabanga ukuthi ngiyokhumbula ejele. Ene. Hey, speaking of ejele, Dlamini, ubungifonela every week. Ifoni ubuyisathabi. Bengithatha ngaphakathi. Ngaphakathi kwani Dlamini? Wemayo. Umbuzo umuntu ongibuza wona. No. Ukuthi kunenye ingoma engiyizwile ethi nale fone engikufonela ngayo naye itholakale kanzima iphume inqeni zamadoda woZameli wami. Ngiyabona ungikhona. Nale fone ngifonela ngayo wona itholakale kanzima itholakale inqeni zamadoda woZameli wami. Uyanya.